Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngalethuba, ngalomzuzu, ngalehora. Sibonge nje umkhulu wesabekayo, obabazekayo, oyingcwele ise uNkosi yethu Jesu. Sibonge uyise uyise omuhle, ongubaba oqotho kwizintandane, yena ongumyeni oqotho kubafolokazi, oyikho konke kwizimpofana, omkhulu, obabazekayo, oyingcwele, osabekayo, othandekayo, uyikho konke kukhonke. Ngiyake ngithi uwukhanya ebumnyameni, uyiqinise emangeni, uwukuthula exokozeleni, uyi-solution njalo kuzona zonke izinto ngaso sonke isikhathi. Bantu baNkulunkulu, uNtumamali kuye njalo ngaphezu kwazo zonke izinto. Yazi lapha emhlabeni kumele sihlezi njalo sikhumbule ukuthi asiy'phileli thina, asiy'phileli futhi ukuthi siyaphuma, siyangena, siyadla, siyalala, siyavuka, siyasebenza, senza zonke, asiphileli konke lokho. Kepha ukudalwa kwethu sadalwa ngenhloso, sadalwa ngenjongo, sadalelwa icebo. Yazi sithi sithola ukuthi yonke into lapha emhlabeni inecebo layo okungela nkulunkulu, ngoba singabantu siyabanawo amacebo nathi, kodwa uthola ukuthi icebo lakho alihambisani necebo likaNkulunkulu. Akudedeli uNkulunkulu uhambe ngalo icebo lakho, akudedeli uNkulunkulu uphile ngalo icebo lakho, kodwa uthola ukuthi ecebeni lakho ubhekana neziningi kakhulu izinkinga. Ngobani? Ngoba elakho leli cebo, akusilona elaNkulunkulu. Kanti elikaNkulunkulu icebo lihamba nokuvikeleka ngaphezu kwazo zonke izinto, ngoba uNkulunkulu angeke aze akuthatha akubeke endaweni engazi ukuthi ukubekela number 1, engazi ukuthi kuzokwenzakala number 2, engazi futhi ukuthi uzokusiza kanjani number 3, ngoba wena uzithatha uzibeke esimeni ungenayo isolution, ungenalo icebo, ungazi ukuthi mase ubhekana ney'nkinga kuleso simo leso uzokwenza njani, ebese welela kokubi. Kodwa uNkulunkulu uthi mekuthatha ekubeka esimeni thizeni, usuke enecebo, uyazi futhi ukuthi mengabe kudlulisa kulobo bunzima, kulobo buhlungu, ukhandani kuwe, uyazi ukuthi mekudlulisa kulowo mlilo ufuna ukuvezani kuwe, ufuna ukukhulisani kuwe, ufuna ukukhiqizani ngaso sonke isikhathi. Yazi ngibuke kufana nalama situations, uthola ukuthi ingane ayizokhuliswa abazali bayo, mhlawumbe izokhulela ehlobeni noma izokhulela ko-anti kobani, thola ukuthi ayizokhula kahle, mhlawumbe izokhula yona isetshenziswa kakhulu ukudlula ezinye iy'ngane, izokhula yona ingadli njengezinye iy'ngane, izokhula nje yona impilo yayo ibe phecelezi. Kodwa ekugcineni kosuku, yazi into engiye ngiyibuke ngiyifunde kwezihlakaniphile azive zifunda ngalokho, because the more kusetshenziswa wena, uyatraineka ukuthi kahle kahle kuyaklinwa, uyatraineka ukuthi kahle kahle ayathwalwa amanzi, uyatraineka ukuthi kahle kahle kumele ube responsible ngayo yonke into, uyatraineka ukuthi ukwazi ngisho ukuzila ukudla ngoba bake babancishe ngisho ukudla, uyatraineka kuzo izinto zonke eziningi. So ubuka impilo yakho ubuka ukuthi Nkosi yami ngaze ngathola kanzima, ngaze ukuthi nokuthi ubalise, kanti uNkulunkulu ukufake ngamasibomu leso simo ngoba uyazi ukuthi ufuna uphume uyini lapho, ufuna ukuphuma uyigolide mekufaka kulo mlilo. Ungalingi walenza iphutha waphuma umlotha noma wamalahle ngoba uzodingeka futhi ufanele ukulahlwa nje kuphela. So kona konke abantu baNkulunkulu masazi siqonde ukuthi kuzona zonke izinto nazo zonke izimo uNkulunkulu asithatha sibeke kuzona, usuke azi ukuthi uplanani. uNkulunkulu yena ukuplanela umshado, uyazi ukuthi mangabe ngishadisana nomuntu nizohlala iperiod engaka, nizobhekana no-1 no-2 no-3 futhi ngizoba nani. Why? Because bekuyiplani yakhe, bekuyicebo lakhe. Uyazi ukuthi uzonikeza iy'ngane ey'ngaka ngenxa yokuthi uyazi ukuthi ngeke aze anikeze ukuthi ngenxa yokuthi uyanazi ama-characters enu nobabili, uyanazi futhi izithando zenu nezidingo zenu, uyamazi ukuthi lo strong kephi, lo weak kephi, because bake bathi phecelezi opposites attract. So uyazi mangabe ehlanganisa wena nalo, uyazi ukuthi kuzokwenzakalani. Hayi-ke wena ufuna ukuyitholela-ke wakho-ke tall, dark and handsome, bani bakuhluphe kulo mshado lo, bakuhluphe kuleyo relationship leyo, because bekuyicebo lakho, bengasenicebo bantu baNkulunkulu, bekuyicebo lakho, bengasilona icebo likaNkulunkulu. Kukona konke ngaso sonke isikhathi masazi ukuthi yonke into lapha emhlabeni